Okay, khululeka. Yabona angithi njengasesontweni yabo. Mani sesontweni ngithandaza. Thola lapha umfundisi uthini? Uthi kholwa uthandaze uya ngithi. Kusho umfundisi. Owaphi umfundisi othi kholwa? Cha mana usuke ekutshela ngithi obekushumayeza. Oh. Mangabe esho njalo uthi ngegama lika Jesu konke kuzokwenzeka. Manje ngilinde ngiqede. Uthi ngegama la Jesu konke kuzokwenzeka. Yabo. Mayithi konke kuzokwenzeka ngegama lika Jesu. Lo mfundisi lo sikhuluma nje ngalezo sikhathi. Mhlawumbe ufaka izibuko zamehla akaboni kahle emahlweni. Kuze akwazi ukufunda kahle leli iBhayibheli lakhe. La mehla akhe wona walaphekile kodwa uthi abantu abathandaze konke kuzokwenzeka ngegama lika Jesu. Kodwa ufaka izibuko ngoba ngaboni kahle. Umfundisi okhuluma ngebuko wena ukhuluma umfundisi ofake izibuko la. Ukhuluma umfundisi ofake izibuko noma usemdala. Cha ugula ngamehlo. Uphethwe amehlo. Ubani wathi okholwayo akazi ukuba nankinga yokugula esenyameni. Ake nithi kuzokwenzeka konke ngegama lakhe. Wayi ke lo enganguleki amehlo abone na iBhayibheli. Abone nje wangibona phela ngithi yena uyakhuleka ubusuku ngemini la kucaca ukuthi lo muntu uyasonta ngempela futhi mayisindisiwe gcotshiwe. Yazi ngiyafisa ukuthi abanye abantu bayiqonde lento kaNkuluNkulu. Yaza uNkulunkulu akaza. Cha wangichazela uNkulunkulu uthi unjani kanjani. Ngitshele mina ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umfundisi angaboni kahle emahlweni. Afunde iBhayibheli akutshela ukuthi konke ngegama lakhe kuzokwenzeka kodwa akaboni kahle. Ufunda kanjani iBhayibheli engaboni? Kathi angithi nje akaboni kahle kunenkinga yamehlo usizwa izibuko lezi ayithengile ama-sunglass lawo. Mhlambe nami mongibheka ngumfundisi wakwaphathwa amehlo angithi mina ngigcizelele lokuthi nithi yonke into iyenzeka ngegama lika Jesu. Waye nganguleka amehlo nayabona. Wena makuthiwa yonke into iyenzeka. Kumele yenzeke yonke phela. Ngegama lika Jesu. Kumele yenzeke yonke. Mhlambe umfundisi wayesho ukuthi yonke into iyenzeka noma wayesho ukuthi leyo nto uyithatha ezwini ukuthi yonke into iyenzeka. Kusho phela nawe uchaza ukuthi kayenzeki ukucosha ezwini. Nayi sho. Akukhona konke mthethe okuzothi mawukhona bese ngingabhekani nawe mthethe angithi usenyameni. Musenyameni yonke into yomuntu nje. Mthethe uJesu yedwa umuntu owayengenza leyo nto leyo. Umuntu ophilayo osenyameni mthethe. Angithi ukhuleka kuye uJesu. Usenyameni mthethe. Ukhuleka kuye kodwa uJesu. Ukhuleka kuye. Ngegama lakhe konke kuzokwenzeka. Waye nganguleka amehlo. Kodwa ifakaze wakhulekele lawo mehlo. Angeke wena ushothi wena ungaboni kahle emahlweni ungahlala ungakhuleki wazi kahle ukuthi azovuleka. Loyo mfundisi ukuthi vela ngingaze angijwayele nala ngikhonza khona akekho umfundisi onenkinga ukuthi ufuna nguleka amehlo. Kodwa uyayibona lento engishoyo. Yokuthini? Yokuthi umuntu ufike esontweni enishumayeza ukuthi kholwana uJesu konke kuyenzeka ngegama lakhe mawunikholelwa kuye. Kodwa yena akabona lezo sikhathi. Ukuthi umuntu okushumayezayo lokho. Cha ngithi lo kushumayezayo ukutshela ukuthi kanje kuzokwenzeka kanje mawenza ukuthi akuthathe ezwini. Wena unalento yokuthi awukho. Phela mawuthi wena ukuthatha ezwini shuthi nawe uthi hayi naye uqoshile nje ezwini ngoba nakho konke umuntu uyasho. Ubuze ukuthi ukuthatha ezwini. Mawukuthi kukhona ezwini leyo nto leyo ukuthi veli uJesu uthi yena okungenzeki kuthina kuyena kuyenzeka. Khona izinto ezisihlulayo akaze futhi akukho okumehlulayo yena. Pho wayi ke nganguleka amehlo kabone naye kafunde kahle iBhayibheli. Kushuthi phela uzongitshela ukuthi mangikhuleka ngelinye ilanga ngizothi uNkulunkulu awungehlisela ama-1000 okungenzeki. Phela ngithi uyathandaza. Ngithi uNkulunkulu uma ubheka wena ngathi kumele kwenzeke phela. Kumele iqhamuke. Mthethe uNkulunkulu uJesu akanayo imagic. Nakho ke. Ibhale ingqola kana magic uJesu ibhale ingqola.